Ojomo, Alore, Ojomo,
ngaphandle kwakho akekho omunye. Siyabonga umnini manje ukuthi ufuna ukufinyelela leyo nhliziyo. Naleyo nhliziyo, naleyo nhliziyo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho liyawuletha umehluko ey'mpilweni zethu. Izwi lakho liyisibuko. Izwi lakho liyisibani ezinyaweni zethu. Liwukukhanya endleleni. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Udlula izulu nomhlaba lona limile. Kuze kube phakathi izinto ey'fika nabantu. Ziyafika zidlule. Konke lakho limile kuze kube phakathi. Lord, we bless you, Lord, we thank you. In the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Mana kuze kube phakathi. In the wonderful name of Jesus. We bless the Lord. Amen and amen. Let me see in the presence of God. Hallelujah. Lord to Jesus. Hallelujah. Lord to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Baba mama ikamilika Jesu kabisa isikombe bazalwane haleluya singila ba eldership ikamilika Jesu haleluya asibashela izandla ikamilika Jesu haleluya Glory to Jesus zingale bazalwane zingale baba sicela bazalwane haleluya umlando ubona ngoku bekhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Kuyintokozo emangalisayo egameni likaJesu. Haleluya. Sabelele umfundisi wami umfundisi uJajali egameni likaJesu noma egameni likaJesu umfundisi ongubunoma egameni likaJesu umfundisi nomano egameni likaJesu siyabingelela bonke siyabingelela. Asibashele izandla nalo egameni likaJesu. Sibingelela bonke omama nobaba bakhona egameni likaJesu. Haleluya. Manje kuhlangene konke kuhlangene obaba neyouth. Egameni likaJesu ubondele ndawonye egameni likaJesu haleluya ngizele echo makhona egameni likaJesu haleluya my God ngibonile ngisaqala isevisi egameni likaJesu haleluya ngiyabona ubaba neyouth khona la uyabona ukuthi sihlangene usuku vele Father's Day sihlangene basaya egameni likaJesu sabonga uNkulunkulu bazalwane we so grateful ukuthi ubaba ephizizela ngale ndlela kusazalwa kuletha lo njabulo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha haleluya we bless the Lord sabekelo baba bonke abakhona endlini egameni likaJesu haleluya sizothi nje happy Father's Day egameni likaJesu haleluya my God uyouth haleluya siyambingelela nanosuku bazalwane egameni likaJesu my God sabonga uNkulunkulu hambe nathi kwazo kwaba manje haleluya uzobathembeka empilweni zethu kwazo kwaba kaloko egameni likaJesu ngaphandle kwakhe akekho omunye egameni likaJesu haleluya mhlawumbe before nje ngize ngiqhubeke ngifisa nje ukudlulisa uxolisa okuncane bazalwane ukubeka noma egameni likaJesu I'm sure i-admin ibonile igap nabaphathi beyouth bayibonile igap egameni likaJesu ngeke ngikhulume nabo kodwa bayibonile igap ukuthi must make sure ukuthi before ngisebenzise ubaba noma bayazi ukuthi kuzokwenzakalani bandla we need to make sure ukuthi egameni likaJesu haleluya ukudlulisa nje approach bazalwane egameni likaJesu haleluya sabonga uNkulunkulu bazalwane wambile nathi kwaze kwamanje egameni likaJesu haleluya my God ngaphandle nje bazalwane kokumusha isikhathi ngicela siye lapha kuIsaka chapter 3 egameni likaJesu haleluya glory to Jesus haleluya my God chapter 3 ngicela unje uve ungaba verse number 5 uze kuye 13 egameni likaJesu 5 to 13 Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungeniki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphile emehlweni akho. Mesabe uJehova. Udede ekubini. Lokho kuyakuba yimpilo emzimbeni wakho nokuhlunyelela kwamathambo akho. Dumisa uJehova ngempahla yakho. Nangoliko lwazo zonke izithelo zakho. Izinqolobane zakho zigcwale ngokuningi nezikhamo zakho zichichime ngewayini elihle. Ndodana yami, ungadeleli ukulaya kaJehova. Ungakhathazeki ngokusola kwakhe, ngokuba uJehova uyamlaya amthandayo njengoyise indodana ayithandayo. Ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha nomuntu ozuza ingqondo. Yes. Ngokuba inzuzo yakho inhle kunenzuzo yesiliva. Nokutholakalayo kukho kunegolide. Glory to Jesus. Hallelujah. Jesu.
Siyabonga mina manje onke egameni likaJesu. Khuluma ngizwi lakho in the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. Ngithanda kakhulu ivesi yokugcina sifundile bazalwane egameni likaJesu. Mhlawumbe if ungayisayihla nje le egameni likaJesu. Hallelujah. It's considering God in decision making. Okay. Right. Consider uNkulunkulu in decision making. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda leyo ugcina ukusisi umuntu othola ubuhlakaniphi nomuntu ozuza ingqondo. Ngokuba inzuzo yakho inhle kunenzuzo yesiliva nokutholakala kuko kule golide. Hallelujah. Bible ikakhuluma nanoma ngikuphi ukuhlakanipha, akhuluma ngokuhlakanipha kwasesikoleni. Mathematics ngokwebhayoloji. Egameni likaJesu. Hallelujah. Kodwa ukuhlakanipha ekhuluma ngakho ukuhlakanipha okutholakala ngoku-acknowledge icebo likaNkulunkulu ngomuntu. Ngokumukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Egameni likaJesu. Hallelujah. Bible says uqala ukuhlakanipha ngokumesaba uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu ukuze akwazi uku-acknowledge lento yakho ukuthi uyamsaba yena. Ingoba uzo-acknowledge icebo alenzile. Unyana wakho uKristu Jesu umamukele njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Sizokhuluma ngokuthi considering God in decision making. Hallelujah. The greatest decision that we can ever make. Ukumukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. That's right. Wonke ama-decision ongawenza ukumukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. If I can take you through, if I can take you from the beginning of the Bible, egameni likaJesu, uNkulunkulu esedale konke, iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Hallelujah. uNkulunkulu uyabona ukuthi akakhulumi yedwa la. Hallelujah. uNkulunkulu akakhulumi yedwa. uNkulunkulu munye kodwa uhlukene kathathu. Uyise, indodana noMoya. Hallelujah. Ukhuluma ngokuthathu bakho ubambe meeting naye. uNkulunkulu ubambe meeting naye. Ukhuluma naye. Hallelujah. Uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Hallelujah. Use phezulu kwenhlanzi. Hallelujah. Abuse phezulu kwezilwane zonke egameni likaJesu. Hallelujah. Ngesikhathi emdala nomuntu lo muntu mayimdalile kwamhlukanisa kathathu naye. Njengalokhu naye u3. uNkulunkulu usemayidala ubamba umhlangano naye u3. Wadala into u3 egameni likaJesu. So manje expect ukuthi when into u3 whatever decision ezoyenza kufanele ihlangane nayo ka. Njengalokhu naye ahlangana naye. Umuntu, there is a soul being egameni likaJesu. There is a physical being, flesh being. Hallelujah. There is a spirit being egameni likaJesu. Hallelujah. So kushuthi umuntu njalo naye makhonto azoyenza naye ahlangane naye. Njengalokhu lo amdalayo ahlangana naye. Hallelujah. Hallelujah. Most of the decisions that are made along the journey egameni likaJesu siwenze singahlangananga nathi. Siwenze singahlangananga nathi egameni likaJesu. Hallelujah. Le universe yesindlela izinto eziphithizela ngayo, indlela izinto ezishesha ngayo egameni likaJesu zifane khona ukuthi wenze i-decision manje. Ungahlangananga nawe egameni likaJesu. So imali khona imali esheshayo. Nayo imali esheshayo egameni likaJesu. Kufanele khona le-petrobeni uzoyithengela ukanyanyisi nje. So nayo imali esheshayo egameni likaJesu. Izimo zalomhlaba zikufanele khona ukuthi yenze i-decision manje. Uthi uphume e-university uyofuna i-course ethize kunama-college amegezini. Kunama-college amegezini. Mawungakhwalifayanga la university ikhanda uphume liduma. Ukuthi uyabona unayo i-Coastal College. And you never thought about Coastal College. And you never sat down about the Coastal College. Izimo zalempilo zanamhlanje zifana college. Zithi yenza isinqumo manje. Hallelujah. Engathi ekuseni besingakhophisha uNkulunkulu. uNkulunkulu sat down with himself and he had a meeting. Hallelujah. Waba ne-meeting, waba ne-agenda yonke into ukuthi kuzokwenza abantu. Wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuza kuse. Glory to Jesus. Considering God in decision making. Glory to Jesus. Hallelujah. uNkulunkulu mayimdalile umuntu iyonke into angamphucanga yona yiwili yokwenza isinqumo. Glory to Jesus. Iyonke into angamphucanga yona yiwili yokwenza isinqumo. Kutheni nje eseflopile esenze into astray from the will of God. Kodwa wabamphuca still iwili.
Okay, all right. ngoba uAdam uthe esenze okuphambene noNkulunkulu wamphuca still iwili yasala ngakuyena uAdam egameni likaJesu. Glory to Jesus, hallelujah. uNkulunkulu kuzo zonke izinto engamncishanga umuntu kuzo akamncishanga iwili yokwenza isinqumo. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Kade ngibuka we-MK egameni likaJesu C4. Just passing by. Not there, egameni likaJesu. Kade ngibuka we-MK sonke bese amaphapha bephezulu uconsultwe i-former Chief Justice Mukhwezi egameni likaJesu. Waconsulta bathiwa secretary chief ukuthi okay egameni likaJesu kwaphuma izinto kwathi why Chief Justice, the former Chief Justice Foundation. Uthena ngicela nimi kancane consulting God. Kuze kube manje kusasifike isikhathi usakhonza. Engase bengavuka abazalwana abajana. Before you make any decision egameni likaJesu, ake uconsulte noNkulunkulu. Usuconsulte nawo kodwa uconsulte noNkulunkulu. Ake uhlale nawo ubuze ukuthi yilokhu lebeyiqondile. Hallelujah. Ingakho-ke lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha nozuza ingqondo hallelujah ngokuba inzuzo yakho inhle kunenzuzo yesiliva. Inzuzo yokuzuza ingqondo ingaphezulu kwenzuzo yokuzuza isiliva negolide. Ingaphezulu kwayo yonke into egameni likaJesu because iyagada to make the pure decisions. Afaka uNkulunkulu phakathi egameni likaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Then in making decisions, kukhona into engibona ukuthi ihambe yasilahlekela. Because if senza ama decision into yokuqala nje mawufika nase university uzofuna i-course into yokuqala ufuna ukuconcentrate indaba ukuthi le course iyaqashwa. I'm just making an example ngeke numbers any expose yona egameni likaJesu. Hallelujah. Ngabe iyaqashwa ngosesikoleni. Amisha lo ngaphandle. Mayiphume lapha ngabe iyaqashwa egameni likaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. So ngamanye amazwi uconsideration indaba ye-destiny. You make the decision now, but i-destination yakhona ayisukile khanda lapho ukuthi kuzokwenzakalani. Hallelujah. Ngabe into engiyikhethile egameni likaJesu. It is so unfortunate ukuthi amadoda unseen, but a producer the visible consequences. Hallelujah. It is so unfortunate because unseen, but a producer the visible consequences. Into ebonakalayo egameni likaJesu. Ngoba ama decision inform ama-thoughts omuntu. Hallelujah. Amen. Sizokhuluma nje kubantu abasha egameni likaJesu nebandla lonke. Kodwa kakhulukazi kubantu abasha egameni likaJesu. Nakunina Sunday school nivule kakhulu indlebe manje. Yazi ukuthi ni-ascendile ekuseni nikhathele. Kodwa ke nivule namanje. Egameni likaJesu. Hallelujah. Ukuthi at times you need to consider the right destination before you make any decisions egameni likaJesu. Hallelujah. Sithena ke kade sithi our decisions are guided by our thoughts ethu. Which means we must be able to control our thoughts. Hallelujah. Ngoba ubona inform our decisions esiwenza. We are who we are because of the decision they have made. Silokhu asiyikho ngenxa yama decisions esiwenzile empilweni. Hallelujah. There is no one to be blamed kulento. Akekho ofuna ukugxeka kulento, akekho ofuna ukublame kulento. God has given you a will to make a decision. All comes to you egameni likaJesu. Konke kuza kuwe egameni likaJesu. No one to be blamed. Siphila kwi-country la khona kublame abantu. Kade si-WhatsApp group nje wasekhaya egameni likaJesu. Omunye umfana nje omncane, umfana omncane nje. Uthi ufuna i-meeting la. Ufana i-groupini wasihlupha kula masonto ayidlule. Kule group wasekhaya ufuna i-meeting la. Ngisisi siyasebenza uthi hayi celana ama-leave emsebenzini. We need a meeting. We need a meeting egameni likaJesu. Uthi yadingeka le meeting egameni likaJesu. Hallelujah. Manje ngibuza ngithi mina ithini i-agenda ngibuze egroupini. What is the agenda of the meeting? Hallelujah. Uthi hayi khohlwa i-agenda. If this, isibiza ke if this. Uthi ngifuna i-meeting.
uthi ngifuna i-meeting. Hallelujah. Amen. Uthi manje asithatha ama-leave emsebenzini. I-agenda yikho. Uthi ifukiso sikhulule bazamaje. Mina nginenkinga mina ngifuna i-meeting. Ngicela nehle behlile nje abafowethu basekhaya. Basekhaya namhlanje ngifuna i-meeting. Umfana ufuna i-meeting, umfana omncane. Ufuna i-meeting mayithi ngiyadonsa ngekidlele. Ngiyadonsa khona umunye bese mtshelile makidonsa le meeting hayi ngathi uthi baba washone ngashadile uma ukhona waselobolile manje ubaba ungifikele ngephupho uzabashadiswe manje imali ayikho ekhaya abafethu behla nje abanama bese befana uzashadisa abazali akasekho ubaba emhlabeni uzabashadisa imali ayikho kade becomplain nje behla bangifonela bathi kwamina ngishadile kwamina ngifuna umtshela ukuthi hayi kufanele bazoshada ngithi mina babazoshada ngoba bethanda ukushada usanudlala kodwa mncane bayehlala bayikhaya bayinesingene ngala aje so all what I'm trying to say impilo yokublame abantu manje njengoba esho lento ukuthi akaphumeleli nje thina siyaphumelela yilento kufanele ilungiswe ke Lord of Jesus, hallelujah. Impilo yokuphusha ama-blames. Hallelujah. Hallelujah. God has placed you kuleli bandla ekhulile kulona kanje. Ubaba afundisa kulona kanje. Yena sikhona la ufuna ukufinyelisa khona. Akafuna uhambe endleleni ukublame abantu. You've got no reason to blame anyone. Hallelujah. uNkulunkulu ukubeka endaweni right. Hallelujah. Stop blaming abantu. Stop blaming ukuthi mina ngikhule ngaphandle komzali ngakho ngekho la. Nami ngikhule ngekho ubaba. I-PhD ngiyagrade next year. I'm graduating next year. Engekho futhi supportive. Engekho supportive empilweni yakho. Engekho supportive empilweni yakho. But I'm going to be graduating. Kwi-PhD ekamela Jesu. Hallelujah. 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 Hlukana nokubuka abantu eceleni. This thing is about you. Hallelujah. Usona inhlanhla ke wena. Yokubukela yokwenza i-decision epheka kwama-decisions. Umuntu uJesu njengenkosi nomsindisi. Hallelujah. Hallelujah. Masibambele uJesu ufuna lengqondo. Ufuna ingqondo and make the pure decisions. Where's my decision? God, hallelujah. I involve uNkulunkulu phakathi. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. I just wrote, okay, I come back to my points up. Glory to Jesus, hallelujah. Bob Comentella Unkusmele, hallelujah. Isaiah chapter 30, verse 21. Yes, hallelujah. Verse 21. Nezindebe zakho ziyazuzwa izwi emva kwakho lithi nansi indlela hambani ngayo noma ngiphambwanga kwesokunene noma ngiphambwanga kwesokhohlo. Whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, "This is the way, walk in it." Then you will desecrate your idols, overlaid with silver, and your images covered with gold. You will throw them away like a menstrual cloth and say to them, "Away with you." Whether you turn right or turn left, your ears will be open to the voice. That's right. So ngamanye amazwi empilweni kukhona la sifike kuma crossroad kuma wrong turn ungazi ukuthi whether you take right or take left. And the advantage yokuba umntwana kaNkulunkulu yokuba umntwana kaNkulunkulu ngisho ungathatha u-left ngisho ungaphambuka ngaka-left noma ungaphambuka ngaka-right but you will not go astray. Ithi nabaziwula abaduka kule ndlela nabaziwula abaduka kule ndlela. uNkulunkulu kwesinye isikhathi mhlawumbe we have made a mistake wayimthola lo mntwana but uNkulunkulu will make i-favor. uNkulunkulu uzoreroute izinto uzobuyisela izinto egameni likaJesu. Hallelujah. And then hallelujah uzoyibona usu-achieve izinto obucabanga ukuthi usuyiluzile because uNkulunkulu sekunikeza
kwarathi. Kodwa izwi lami lisemva kwakho. Hallelujah. As long as my voice behind you. As long as izwi lami lisemva kwakho. You will not go astray, Kamilika Church. Hallelujah. Abamethemba uJehova bafanisa nesihlahla esitshaliwe ngasemfuleni. Awubande zaso sinamele ngasemfuleni. Amaqabunga asa waboni. Hallelujah. Siyathela ngesikhathi saso. Hallelujah. Glory to Jesus. Banjani abakuJehova eKamelika Church. Banjani abakuNkulunkulu ngoKristu Jesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngifuna ukuveza le fact nje bazalwane eKamelika Church. Mary uconsider uNkulunkulu ku decision yakhe. Hallelujah. Mary ebenempilo yakhe. Hallelujah. Ebenama plans and ama goals akhe. Right. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukuzohlangana lehlabathi. Hallelujah. uNkulunkulu wabona ukuthi na indlela yokulenda. Wabona isibelo sakhe kuyindlela yokulenda. Right. uMaria enama plans akhe. Hallelujah. uMaria ebenezinto zakhe ayibekele zona. Ukuthi uzozenza. And uMaria njalo uyanqono la emphakathini ukuthi intombi ephethe kahle. And lento njengoba ezoyiconsider nje izomfaka ehlazweni. Nkosi yami. Hallelujah. Izombukisa kabi neso lento njengoba ifika. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Kodwa kulama plans akhe ayisethele wona nama goals ayisethele wona. She considered God. Hallelujah. Ithi iBhayibheli kwafika ingelosi. Athi Mary uzozala uzokhulela uzalo. Hallelujah. Uzokhulela uzalo umntwana. eGamelika Jesu umqambi ekumele uJesu ubuyena uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Hallelujah. Then uMaria wayi-accepta i-invites. Invites yasemazulwini. Hallelujah. Glory to Jesus. uMaria wangena ehlazweni ngenxa yokuconsider izulu. Oh God, hallelujah. Hallelujah. Engathi uNkulunkulu engasifusela abazalwane abangeke bebe ashamed ngegospel. Abazovuma ukubukeka ngathi basehlazweni. Ngenxa yegospel eGamelika Church. uMaria considered the call from emazulwini. Hallelujah, salwane. Yokuthi uzokhulela azale umsindisi. Hallelujah. This is iBhayibheli. Oh God, bamenywa emshadweni. Wamenywa emshadweni. NoJesu wabakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Laphendwa yini? Laphendwa yini? Khumbula ukuthi kuphazamiswe isikhathi sakhe. Kwaphazanyiswa amagoli akhe. That was once said by ubaba eGamelika Church. Hallelujah. Kwaphazanyiswa isikhathi sakhe. Kwaphazanyiswa iplan anayo. Ithi iBhayibheli kwapheliwa yini emshadweni? Makuphele iwayini emshadweni. God. Abazi ukuthi bazokwenza njani. Hallelujah. iBhayibheli lithi-ke eGamelika Church uMaria waya baphasi kokudla. Wathi noma ikupha zokusho. Kwenzeke. Hallelujah. uJesu wathi mama ungenephi kokwawo. Ngokuba isikhathi sabo sikafika. Hallelujah. uJesu wakhumbula ukuthi hayi bo waphazamisa isikhathi sakho uMaria. uMaria nama plans ayena. Hallelujah. Hallelujah. Engathi uNkulunkulu bangasifusela abazalwane abazovuma ukuphazamiseka ama plans. Namagoli abo ngenxa yesu. Ukuze nabo uNkulunkulu ezobaconsider ngelinye lakhe. Hallelujah. Hallelujah salami. Lapha emsebenzini anjalo ama decision owenzayo. Ayamfaka uNkulunkulu phakathi. Lapha esikoleni ama decisions owenzayo ayamfaka uNkulunkulu phakathi. Ngelinye ilanga uBishop wake washo esinye statement lana. Wathi it is so unfortunate ukuthi yonke into oyenzayo if it doesn't involve God it's in vain eGamelika Church. Iyize eGamelika Church. Kayibuka ngathi ungipheke fuzo ngaka. Wenza izinto ezingaka eGamelika Church. But if it doesn't involve God. If uNkulunkulu engekho kuleyo that thing is in vain eGamelika Church. Hallelujah. So bonke ukufuza kwakhe eGamelika Church if ever uNkulunkulu engekho kuleyo it is in vain eGamelika Church. Our decisions are informed by our thoughts eGamelika Church. It is so unfortunate that thoughts are unseen but they produce the visible consequences. Another thing that we should consider eGamelika Church, Hallelujah.
Mawenza ama-thoughts akho. Where will this thought lead to egameni likaJesu? Azongifikisa lama-thoughts egameni likaJesu. Ngoba singabantu abasha sibhayiza kakhulu egameni likaJesu. We make haleluya mzalwane. Siba nama-thoughts a-lead us to ama-decisions. Singaconsider ukuthi le nto izosifikisa egameni likaJesu. Hallelujah. So we need to consider ukuthi le nto izosifikisa egameni likaJesu. Will these thoughts get me where I want to? Egameni likaJesu. Sending egameni likaJesu. Hallelujah. Are these thoughts spiritual acceptable? Okay. Are these thoughts spiritual acceptable egameni likaJesu? Funa ukucheck nalokho egameni likaJesu ukuthi ngaba umfaka noNkulunkulu egameni likaJesu. The number of things ama-families ake-involve kuzo egameni likaJesu. Hallelujah. Mase sekwazi ukuthi umzalwane kwase isikhathi angikho lapho mina egameni likaJesu. Ngisindisiwe egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. I remember ngangifakaza ngale ngelinye ilanga wafika kukhona ibizo lapho ezathi senze ibizo lapha noMasibisi egameni likaJesu. Wafika umalume wakhe. Wafika kwadile nje kwadile umcimbi ngathi mina qala ngani manje. Mama uyabazi noma bale kwaZulu abadlali bese nje umcimbi sokuqala. Bathani kwenze njani manje? Kwenze njani kanti uNkulunkulu wenze ummangaliso la. uNkulunkulu semfihlakalweni uyasebenza la lakhaka sibisi egameni likaJesu. Haleluya. Babefuna ukumfaka lento babefuna ukumfaka zona. Egameni likaJesu. Haleluya. Engekho right ngaso. Umalume wakho okholela kulezinto ucabanga okhonza kaShem. Okhonza kaShem. Haleluya. Akadla akayenzini. Okhonza kaShem. Haleluya. Ufaka leyo nto wenziwa. Wafika umalume wakhe wenza kiyo. Wasi no umntwana sibonile ususuku lakhe lo asifuna umphazamisa sifuna enze into yomqido ngendlela yakhe egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Lokho kwenziwa ukuthi at some time ukuveze ukuthi umntwana kaNkulunkulu usebenza. Glory to Jesus. Hayi ngendluzula lapha siyezinto ezithize abayinkosi ayikhothi umalume mina. Edo umntwana simbonile uyakhonza besonto kanje manje ngeke simfake into angafunda afake. Hallelujah. Are these thoughts acceptable? Are these thoughts acceptable in spiritual? Acceptable in spiritual egameni likaJesu. Hallelujah. Are these decisions acceptable in spiritual? You got to check that egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Could I share this thought with someone else? All right. Hallelujah. You know what share my thoughts? No muntu egameni likaJesu. At times we've shared my thoughts esingabanye abantu. Hallelujah. Hallelujah. Bawasebenzisa singakawa implement egameni likaJesu. Oh yeah. Bas overtake egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Wasuyenza leyo decision, wasuvula lo business uselivulile umngane wakho. Wadala ingxabano egameni likaJesu. So you got to be very careful because you need to protect the decision yakhe egameni likaJesu. Noma my thoughts akhe egameni likaJesu. Jesus. Hallelujah. Sengiyaqeda egameni likaJesu. Hallelujah. Ngizokhuluma indaba enkulu manje yothando nelast egameni likaJesu. Because abantu abasha bazalwane ngisenje angeke kulama pages egameni likaJesu. Hallelujah. Difference between love and lust egameni likaJesu. All right. Inkanuko egameni likaJesu. Hallelujah. Love is God and God is love. Yeah. Thando uNkulunkulu. Hallelujah. That is God. And lust is word. Oh yeah. Yiso. Yeah. Lust. Hallelujah. Yeah. Love can wait. Iyalinda uthando. Right. Yalinda uthando. Hallelujah. Hallelujah. Nalo lokho kuhuba impela sena. Awucheck ukuthi ungalinda to wait. Is he willing to wait? Hallelujah. Try that corner. Hallelujah. Then last once is now. Lifuna manje. Inkani ngoku. Ifuna manje. Namhlanje. More on. Hallelujah. Hallelujah. And love is selfless. Yeah. Love is selfless. Yeah. And lust is selfish. That's how to differentiate these things. Because I think these are the things also to some young ones. So you need to check that. You need to differentiate particular lust and love. Yeah. Hallelujah. Love is selfless. Yeah. And lust It's is selfish. selfish. If you destroy, if you create now, it last egameni likaJesu. Ifuna manje manje. If you create futhi ngayo. Hallelujah. We need to consider God in decisions we are making egameni likaJesu.
Hallelujah. These 3 guys, Hebrew guys, considered God. With decision. But somebody made power in a sequence of political communication. And then when a decision, but we will not bow in foreign God, the communication. But we will not bow in foreign. Not that your power, the one in a specific going. We are constantly like but these guys made sober decisions, but will not bow in foreign gods. Hallelujah. Hey, Pastor, all sense of the Mukulu and the Helena. I'm seeing a project America. This is happening. We never did that. Was combis. What in the pin was combis. Hallelujah. This is happening. Oh, this is happening. Also, we never did that. My Bible has never forgiven me. Who's calling to the sea? I don't want to see your car. It's just in your car. Communication. Hallelujah. Ingena nawe. Escotini ingena nawe. Nishamanza kulo kokuli ingena nawe. Nishulilo kulo kushisi ingena nawe. Hallelujah. Ukhona ungena nawe simweni. Ukhona ungena nawe kwimeko. Abantu batethelana ubana abantu betethelana basungena kwimeko. Kodwa ukhona ungena nawe simweni. Only if you consider him in decisions you are making. Only if you consider him. Hallelujah. Now some saying consider God in America. Hallelujah. Abenza njalo beba promote uNkulunkulu. Kati njalo bishop say we have to promote uNkulunkulu in America. Hallelujah. You need to consider God in decisions you make in America. Hallelujah. Akulu ngethi temporary occasions. Hallelujah. Permanent one in America. Hallelujah. Don't decision check uNkulunkulu uthi ungakuphi. In this decision that I'm making in America. Because uNkulunkulu ezongenelela lapho nabantu bengasangeneleli. uNkulunkulu kodwa ngenelele egameni likaJesu. Shall we all stand up egameni likaJesu? So Lord, Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu. Dumo lufanele. Isibongo sifanele. Siyabonga uMthethweni. Siyabonga. We give all the praise. We give all the siyabonga kakhulu. Lona oyiqambileyo uvele wayethi igama lokuthi wrong turn. Right. Mother wants wrong turn. Everything turns out to be wrong. Maybe right in wrong. Yeah. Then I tell you that. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi noma wenze wrong turn. Right. Lord Jesus, we are the road. Hallelujah. How come sengabe lendlela? Yeah. Kodwa bese kutholela ubonjo. Yeah. Awubuyisele endaweni right. Jesus. uJesu wenza lo msebenzi. It doesn't matter how many wrongs have you done.
Jesus. Doesn't matter how many wrong turns have you done. Owenza ungakakholwa, owenza usukholwa. Kodwa mawuza kuye, he redirects. Thuba sokuqhamukela la obuya khona. Uma ngathi kanjalo, unendlela enza ngayo. You know basamami, kwesikhathi we take things for granted. Funa nibambe. Uzosenza isifundo sayo iyona. Esithi God has an agreement with him. Okay. About you. All right. You are not in agreement with God. Yeah. You are nobody Yeah. to make an agreement with God. Kulukula wants to fallible. Yeah. Kulukula wants to makshia la kufika umaseko. Yes. Therefore nazo isithembiso sakhe sime ngawe. Leyo sithembiso kasikho. So wenza isithembiso naye. Ngawe. Wena esithembisweni you are the beneficiary. That's why ibizwa nge-testament. Yeah. Makuthiwa New Testament. Labo ntshantshana basemthethweni i-testament is the will. The will has ayenziwa nomuntu omabelayo. Yenziwa yilo eyenza yedwa. Yeah. When you stand just to benefit. Njoba sihlalele to benefit. Hey, boss. It doesn't matter how many wrongs have you committed. Yeah. It doesn't matter how many wrong choices have you made. Kodwa uNkulunkulu i-agreement anayo ngawe. Ethi through Jesus. Through Jesus. Thuba sokuqhamukela ekhaya. At the very young age, kamva msukhamba nobaba masemakhaya. Edalwa ubaba. Ebuhlutshwana, yayibukha le nto utshwana. Yeah. Ibuhle la ibantu. Siyaqambe siyagibela. Ibukhili lo. And mina ngisoba. Angiyazi indlela ekhaya. Yaziwa indoda kimi. Yeah. Jesus. Ngiyakutshela sasike sigibela itaxi singagibela itaxi eya kwaSwayimana ngoba sephelile. Ibukhela kwazi kwaphela amatekisi. Ithi sweet start itekisi eyesitezi kamaphumulo. Yeah. Kithi Jesu. Kamaphumulo. Greater. Siyahamba entshantshana ngingabona ukuthi sihambaphi. Kodwa ibeke mama. Siwele mfumo. Ngathi ngikhamba kumele siqhamukele ekhaya. Ngingazi isambephi. Ungasungithatha uthi sitshele into uhambephi ngeke ngitshengise. Kodwa ngihamba nomuntu oyazi indlela. So thuba sesiqhamukele ekhaya. Yeah. Masilahli because of isinqumo osithathileyo. Ukhona uNkulunkulu olungisile. The pastor has preached the word. Hey, Ukuthi nawe nendlela uyekhaya. Isinqumo osithathile. UNkulunkulu akasishintshe. Hayi ukuthi uzobuyela emuva. Yeah. Hayi ukuthi uzonqoba kabusha. Uzorebuta. Yeah. Uzobona ukuthi uqhamukele ekhaya. Uyasikhona lo ofisa umsebenzi angifanele ukuya. Yeah. Kodwa avela kuse. Yeah. Engasakuseli wena, ekusela yena. Uthi unesivumelwano. Phela sifana nahlosethela. Umona endlini uthi I need Jesus. Njengoba umsasakula ukona mthanda sena. Ngiyamdinga lo Jesu. Ngiyadinga lo Jesu. Khona inqomo engisenzile endleleni. Kodwa njalo, khona inqomo engisenzile endleleni. Uma kungathiwa ngibe uNkulunkulu angiye ezulwini. Ngeke ngisise ezulwini. Ngethembe wena Nkosi. Uma khona shadala phambi nasemthanda sina. Woza mntana mthanda sina. Ukhona umuntu othi nami